Hello everyone, welcome back to Sunny Live Show. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi Super Studios and namhlanje we're talking about umkhokha. Yabona ke guys, manje ke umvelasi usenza lento ke okukade abantu bebuza ukuthi uyiyekeleni. UNdlovu guys bese chanase kakhulu ebandleni lamaJudiya enjalo nje guys akayibeki phansi ngoba uvele afuna ukuba ilento ephezulu ke ekhekheni. Usembhidlangweni guys uxova ke isigungu ngendaba yokuqoka kakhulu kanje ngoba ethi ke bengafanele kuqokwe yena guys ukuthi ke waqokwe njengebamba likaZamcolo uthi uyena uNdlovu ofanele lesi sikhundla ikakhulukazi njengoba kade eyinsila ke kaZamcolo nje nake ezibhlungu ke guys ukuthi ke kunokubekwa esikhundleni uZamcolo umvile wamkhumbuza ukuthi imikhuba yakho yonke oyenze ebandleni lamaJudiya ungayitshela ukuthi angiyazi ngiyayazi kodwa futhi bengubekezelela nje ngithi cha mhlambe uzoshintsha amaqhubu esikhathi kodwa lutho. So guys uZamcolo ucela ukuthi ke uNdlovu ehle esikhundleni sokuba yisigungu sebandla ahlale phansi njengalawa amanye amadoda akho labana ke bandleni nokuyinto ke guys ezobanzima kakhulu ke kuNdlovu leyo njengoba ke ezondla ngalo ke nje ibandla ngaleminyanga ekhona uNdlovu uthola ke imali ke yokudla uzoba yini guys uzodlana uNdlovu nomndeni wakhe bo uzodlani mangabe sibemphuca ke isinkwa emlonyeni. Hayi bakithi igula ke likaJamal Chithekile mina ngithi naye akahambe iklasi ke leliyade lihanjwa ke uMamzobe afaka umJudiya omnyama ahlambuluke aphendule maybe aphenduke maybe ke guys sengabuyela ke esikhundleni sakhe. Hayi ziyakhala ikhala kakhulu manje kuNdlovu guys isimo simshubele kakhulu akukho lazo kwazi ke ukubalekela khona. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye. Hello everyone, welcome back to